Layo uSkupsedesha kwaDlamini isibongo phansi eNyukhasela. Abanye ke bamazi ngobuso bosazwayo kodwa ke hayi igama lakudala lelo. Angisasokola kakhulu yabona manje sengithe ukusuleka kancane nakhona ukuhlupheka nje nokuzama. Ndoda amadoda siphethe namhlanje igama uthi uMhlekisi. Kunjalo. Awukhuphule nje izwi awungabasaba abantu, ungabasaba abantu bezokwazi ukuzwa kahle. Kanti mawufika lapho phambi kombhobho wenze njani? Angisabi nakhona. Oh, sabi. Kodwa nje ngazathi namahloni. Sometimes kuyenzeka kodwa ngiyakwazi ukukhuluma. Uyakwazi ukuyikhulumela. Hayi ungakhuluma nje ke ukhuleke nje uqaqizwe ukuze bezokwazi ukuthi bakuzwe kahle. Nababukeli lapha ekhaya. UMhlekisi usukaphi uMhlekisi igama lakhe nje mhlambe ke ela ku-ID nokuthi mhlambe lapha dabuka khona dabuka kuphi njengoba sesidibana la ema-building nje yaseGoli. uMhlekisi igama lami yilo lelithi uMhlekisi. Abantu abaningi banokubuza ukuthi igama kanjani. Cha, igama lampela. Lasile ku-ID. Hayi ukuthi igama kanjani. Yabona. Kushuthi ngithe mangizalwa igama lami ngawuhleka kuphi. Hleka kuphi? Okay. Mangikhula kushuthi bangithi nokuthi mangabe nibizana igama lincanyoni ngohleka igama lami ngabezala. Kodwa ke ngokukhula sisihleli nabanye abafana ngagcina ngomhlekisi kanjalo. Hayi ukuthi mhlawumbe igama engilithathe kubantu la eGoli. Elami elakho. Uyabahlekisa abantu phela nje. Uyalilandela igama phela ngithi khona umuntu uyithulele uthi ngempela uyithulele uyathula ngempela uyithulele ulandela igama lakhe. Nompi yakhe bahlale nje yabo nje beyimpi nje. Hayi ukuhleka usungahleka noma ukuthi mhlawumbe uqondanile into namahlaya kodwa nje liyafika ngaleso sikhathi ihlala uhleka lohlekisana naye. Akuyangiphoqa lokho. Mayingahleki nami uzohleka bani ngoba phela yimina engimele ngimhlekise. Isukaphi insizwa? La ngiqhamuka khona kuseNkandla kwesakamagwala isigodi. Endaweni ethize esikhaleni sikaMashisa. Okay. iNkandla yasithanda la ekhaya. Yasithanda impela iNkandla. Sekukaningi ngifika. Hayi sekukaningi impela ifika. Yini mhlawumbe kunamathenda aphumayo eNkandla ukuthi hayi sonikeza imali yokuqopha. Abaculi baningi impela lapha nabaqhamuka eNkandla sebesifikele nje la ekhaya impela badlulile la ku-10 mangaprocess. Kodwa ke phela mawubile emuva masizwa ngendaba noma sasakaza engathi lento yaqala khona kumkhulu uPhuzishubela. So kufanele ukuthi ngoba ngeke simbize ngoba phela yena kwakuwumkhulu. So kufanele ukuthi mangabe abaculi bekhona ningaxwayi ngoba vele yaqala khona le. Singayibona sibona kwezinye indawo kodwa la qala khona kuseNkandla. Hayi sibonga mfethu. Usiphathele nje njengoba uMhlekisi ngiyabona ukuthi nanti icwecwe lapha phambi kwethu. Igama lale CD le Jealous Down. Jealous Down. uMhlekisi. Niyalibona ngithi lapha emakhaya abafethu nansi CD kaMhlekisi ithi Jealous Down inama track awu12. Manje mawuthi Jealous Down uyapika noma mhlambe wenze njani uyancoma mhlambe angithi khona ukuthi hey muhle usibani bani Jealous Down noma mhlambe kanjani ingoma nje kahle ngekho ukuphula ingoma nje kahle abantu iyatholakala kuzo zonke indawo umuntu akasearch ingoma stream online ikhona ingoma yatholakala oyizwela khona ukuthi kuthiwa Jealous Down makwenze njani. Wena ufuna ukuyichaza noma mhlambe ufuna ukuyicula kancane noma ngasho ukuthi angifuni ukuyichaza kodwa sengiyasho ukuthi ngokuthi mhlambe umuntu uyezwela yena ayizwela umuntu ukuthi umculo wakhe kahle kahle uncike kuphi khona abantu ukuthi mhlambe uthola ukuthi umculo wakhe uncike kakhulu kwezothando omunye mhlambe umculo wakhe uncike kakhulu kwezinto nje ezenzeka empilweni omunye futhi uthola ukuthi mhlambe umculo wakhe uncike kakhulu kwezokholo owakhe uncike kuphi. Kahle kahle umculo wami mina
ngishaya nje yonke indaba kodwa ke ngokuthi ngisemusha luye ninginyani uthando uyalibhama njengabe uyalibhama saseneyishelo sayishela ukuthi mhlawumbe nazo uyayiculela saphosta amagama lapha kodwa nje noma phela kusisikhathi angithi ngingaculeli mina nawe futhi ukhona la ngathatha khona so ingoma eyabo bonke abantu uyabona bese kuba kuwe ukuthi ifika kanjani kuyenzeka ifika ingoma ihambisane nawe kuyenzeka ithi yafika ingahambisani nawe so kulesitile ingoma mhlawumbe makuthiwa uyanikezwa ke ithuba mhlawumbe emcimbini kuthiwa dlala only 3 songs iziphi mhlawumbe ongathi ugadla ngazo lapha kuya kwi-checklist lapho khona ingoma ethi Jealous Down out number 3 ethi imina unompendo uthi uyayibona ngiyabona number 2 khona ingoma lapha ethi abantu bakomalu ejene kuyenza kufanele ngibonge esekugcineni ngathanda ukuyithanda-ke lesithi iy'hlobo zakhona ngiyayibona ethi sawubona X sowudla kahle manje sobingelela i-X phela ngeke i-X uyibingelela umpunga kushuthi sowudla kahle kahle lapha lento lena ye-X kusesikhathi akufanele ugcine ukuba umuntu uma umbona ubingelele usangibona yini usangibona manje lama ex wabingelelayo kanjani mhlawumbe esimeni sempilo uma uthi uyabheka aphezulu ukuthi mhlawumbe usengahamba uthi uyolanda umlenze noma mhlawumbe awusuyabona nje ukuthi hey kube kuthiwa mhlawumbe wathandana nami lo muntu mhlawumbe ngaba kanje hayi usokubingelela nje ngoba phela kahle isidingo sokubuyela emuva masophambili asekho uyindoda ebheka phambili phela la ukushuthi wena la kuthiwa khona la kubuka kwamakhona amanzi aphinda ame ayisebenzi sokuthi hayi umasipala sewafika wakhe imall la noma engama amemva kwami mina ngapha manje ngiyayenda kahle mayimile asemeleni neniqhamuka emuva hayi wena sodlulile okay hayi no ngiyakuthola mfowethu and then kulesi D mhlambe okanye mhlambe emculweni ufika la kuMaskandi ufika nini nje eginqini sesikhona isikhashana khona ngoba uqala kwami nje ngiqale ngithi ngiyazama indaba yokuthi ngirecord beku-2019 okay kodwa ke ngenxa yokuthi uma ngabe ufika entweni ulwazi ufika ungenalo noma mhlawumbe utshethe wena uyazi kodwa luswele ngayikho lolu lakhona ngazama-ke 2019 ayikwangalunga la ngize ngarekhoda khona kahle-ke bese ku-2020 2021 should lesi DS ngiyake nje kahle esithathu esibili kune EP okay wasebenza nobani nje emculweni ukuza nje kanje ku-2023 abantu engisebenze nabo bengisasebenza ngedwa nje bese kuba abantu-ke laba abadlala ama-instrument hayi ngiyabona o-JJ no-bass guitar uvuma mazibuko noma ngiqala ukubona-ke igama lakhe I know and then forward ungafisa uvuma mazivuma aqala umuzwa ngiyaqala mhlawumbe ngazi nickname uvuma mazibuko yedwa hayi lutho mfowethu ushayela obani usicimbi dlala bani uPeskip awudlala lo mfo wakwaZuma hayibo asidlulela uye hayi manje lalela yazi ukuthi kashaya yini webobuzeni mhlawumbe abantu beyinsimbi singasabazi kanje ingoba ama-CD awasasebenzi kakhulu sekusebenza ingoma senithola online and then mawuthi uyezwa mhlawumbe nomuntu mayebonga lapho thola ukuthi mhlawumbe umbiza ngelinye igama uyabo kodwa cha hayi futhi bengingazi sizokhona ngempela ikhona nje impela kuyomela simeme lapha emuthi ihleli impela nje ihleli impela nje ekuzini kumele simeme phela ngoba phela ngithi umuntu ongazathi sengenise kakhulu lo futhi lo wakwaZuma konje ba igama lakhe lo senza kakhulu emashingeni ngiyakholwa igama lakhe namanje nje ubeshayela umculi odumile kodwa ngeke siliphathe igama lakhe senje ukuthi uyena umuntu ongazathi usengazathi usesebantwini ngoba kulokuhamba nje uba kumaqhude ngazathi uvele wafuna ukungena lapho kuleso sikhala leso hayi cha kuzomela yikho sisho ukuthi le podcast le ihlukahlukile ngoba siyafuna ukuba invite even bona oJJ Mbuthu
nabantu abashaya inkostini nabantu abashaya obasket abezokwazi ukuthi bathole iplatform abantu babazi bangagcini ngokubona igama nje yabo ngoba mina impela cha bengamazi kumele ngikuvume lokho hayi ukuthi mhlawumbe kanjani phela uma umuntu yabo hayi ke uvuma uzuleke hayi akusikakuzima uthola uvuma kubeka nje singabuya nje naye phila phela so manje inkinga yakhumbula sinodogzini wakhala kade zaphika incane into angayidabula ngentambo yodwa futhi mabe sibameme kahle kahle kuyomela kube ukuthi sine speaker esingazathi sikhudlwanyana esiyokhuluma kuso ezokwazi ukuthi awushaye nje awunqaqasa mana ke umculo wakho angithi mangabe uyi-artist uyayibukele kwabanye abantu abaculayo abangaphambi kwakho uyabona so ngifisa ukwazi ukuthi wena njengomhlekisi yena muphi umculi mhlambe oyaye uthi ubukela kuye noma wabukela kuye ukuze ukwazi ukuthatha isinqumo sokuthi hayi ngoba nami nginalo ikhono ngingacula uyabona ngokuthi ubukele kubani yazi noma mhlambe wawuthanda umculo kabani uyabona into kanjalo umculo ukuthanda kusukela ekuzalweni umculo ngoba bengivele ngothanda umculo kodwa ngithe mangabe ngihlakanipha ngihlakanipha isikhathi kukhona umgqumeni njengesena mani uhlakanipha nini ngaze yabo mana uhlakanipha nini ngifuna ukuthola ukuthi iminyaka ayiningi kakhulu ayiningi kakhulu iminyaka okay wahlakanipha kusekhona umgqumeni ngaleso sikhathi leso mangiqala ngithi yawunaka street Maskandi kodwa ke lapho ngangazi ukuthi kahle uyela ngophi umuntu engihamba naye ukuqala ukuthanda umuntu strategy nangabantu manje engibona ngathi ke manje engihamba naye isikhathi skamsekutshela msekutshela uyela umuntu ongenza impela ngagxeka into enculile ngathi hayi umculo into e-right kakhulu futhi mhlawumbe kwi-CD yakho abantu bangasithola isitayela sikamsekutshela noma ngeke ngize ngisho kanjani noma ngisho kanjani nje njengoba bengithanda yena umculo wakho kodwa nami ngicabanga ukuthi la uzothola mina wena nje lana ngekhono straight ufuna ukuthi kube uMhlekisi straight mangabe ulalela CD la uzoza ukuthi lo muntu lo umuntu omusha ongaza acula mangabe uqala nje ungizwe uzothi lo muntu ngiyamqala umuntu uthe ayatholakala kuma digital platforms and then einkundleni zokuxhumana ku Facebook uMhlekisi SA abantu bengafollow lapho TikTok uMhlekisi SA Instagram uMhlekisi SA kuya wangena ucingo la kumfowethu esisebenza naye kuthiwa akazama ukuthola ama quotation wabaculi ukuthi mhlawumbe baqhasheka kanjani ufuna ukuvalela ekhoneni ke manje makuthiwa uyahamba ke manje uthi ngoba uyayicela ukuthi hayi ngicela ukuzodlala ibudget yakho sokuzoyidlala kusokuyimalini ngqo ukuthi hayi mawukuthi uyodlala usebenza ngamalini ngoba yazi ukuthi lento leshaya ama artist ukuthi athi hayi noma ngingasebenza noma ngingafaka upetrol ngizofika ini so ngifuna nje ukwazi ukuthi hayi cha makuthi uMhlekisi uyaqhashwa ke manje ngoba imalini yabona ezizinto zifuna ukuthi iqale zenzeka bese uyabona ukuthi so njengoba ngila nje manje ngiyadlalela ithuba elikanjalo so angikwazi ukuthi ngikhama sengithi hayi mina ngisebenza kanje ngingakaze ngibone vele kwenziwa kanjani wena uyirate kanjani wena mafika umuntu ethi uzongineza 2000 uzothatha no naye lo muntu lo phela kufuna ukuthi hayi naye yabo ngifuna ukwazi ukuthi wena uyirate kanjani wena njengomhlekisi yabona mina ngiyazi mana ngibekisele ngami mina ngiyazazi ukuthi ngerate yami mhlawumbe ngizibeka laphi mangathiwa ngithola umsebenzi yabo sengawusebenza lo engibona ukuthi hayi at least ngizoncencanyana kodwa nje ngokwerate yami ngikwerate engaka yabo uma ukuthi abamithi leyo nto leyo then shutha ngesikhona ukusebenzisana yabo ngoba ngithi kuyayihluke nokuthi mhlawumbe uyosebenzelaphi usebenza ngani so mhlawumbe ukudlala kwakho la egula ngeke kufane nemali ongayicharge mhlawumbe imicimbi osethekwini manje ngifuna ukusho njalo ukuthi uzothola ukuthi angithi esithi ngihlala la uthola lo mcimbi ongibiza kuwo akukho la emva kwendla akude mangabe ngiyalapho mhlawumbe ngizomosha imali engaphezulu 2000 bekhoma ngayo yabona kusho ukuthi yena bahlahle imina usekhokhela umcimbi akusekho umcimbi ukhokhela so kuye kufuna ukuthi nawe mangakhuluma nami ubheke izinto ezikanjalo before ngiyibheke mina ungathathi ngokuthi hayi lo muntu vele ngoba uyafika angimsebenzisi
Oh hayi no ngiyathola. Kodwa ukuthi uyazi ngoba ngibuza kanje ingoba abantu bayahlupha. Especially ama-artist ka endimini yethu. Uyichaza indaba ukuthi hayi no ngiyabaza abahleli balowo mcimbi kodwa bakhala ngendaba ye-budget uyabo. Besathi umuntu hayi nje ukuzovela nje mfowethu ngicela lelo thuba. Anikezwe lelo thuba lelo. Kuyoba kuyaya emva kwenyanga umuntu useyothuka futhi bona lawo bahleli ukuthi hey ngahamba lapha ngodlela amahala ekubeni kade khala ngapha ukuthi hayi ngicela nje ispace sokuthi mhlawumbe ngiveze ngoba abantu bazobe baningi uyabo. So that's why ngibuza ukuthi wena mhlawumbe uyayosebenze kanjani uyabona. Kodwa ngoba uyasho ukuthi akafiki khona futhi lona masikhuluma endabeni yokuthi umuntu ayiveze lento yokuthi uyiveze inzima kakhulu ngoba akukho la uzofica khona abantu behlangene belindele so uyadinga ukuthi uthole ithuba kumuntu onayo indlela mangabe umuntu enendlela kufanele ukuthi ukhulume naye mfowethu ngiveze kanje kodwa ke mawukuthi kufanele nalo umuntu lo kumele ebenze umuntu ngasale sekuba ukuthi ukuvela ngempela yona kumele uthole mhlawumbe amanzi okwehlisa yabo ukushiswa ilanga kancane usayiveza kuyafunakala kanjalo kufanele ukuthi ngoba kusasa uyazi ukuthi esithi mhlawumbe mina ngihlele umcimbi mangabe ngenza into mhlawumbe engakuphathi kahle namhlanje kanti kusasa uwe ozokumela isizwe ngiyobuya ngithini kuwe kuyobe sekunzima ngoba namhlanje namhlanje siyabona ukuthi njani kodwa kusasa sazi so nje ivele ithuba lokuthi umuntu avele siyakhalela kakhulu nami ngiyafisa nje ukuthi ngithole impela ithuba endaweni eziningi ukwazi ukuthi ngibonakale abantu bengazi ngoba njengamanje ukuthola ukuthi noma kukhulunywa ngalo mhlekisi lo abantu abamazi so abantu ke njengamanje kunzima ukuthi belandele into abangayazi kufana njengoba ngisho ukuthi la kwi-CD yami uzothola nje istayela sami esiyimini abantu uyazi ukuthi mangabe usukade ukhona endimini abantu bayakhopela bethi akashintshi kodwa makufika umuntu nento entsha abayifuni futhi lonto entsha uyabona abayifuni bafuna le ndaba mangabe ufika futhi usulungisela abantu uthi hayi ulungisela umuntu ngiyakubona impela ngabe mangena kubhazabhaza studio lapha eThaka wathatha uthuthana hayi phela mawukuthi ungene lapho kuleso studio ke into esenginesho ngayo ukuthi umsindo wala uhlangene sengawuwena ke mhlawumbe ukuthi zithi insimbi isingakhisha mntweni wena ushonele hayi lathi ke bathi ngeze insimbi zendaweni bathi ngomcimbi ngozobathi ushama hit ngakho bathi insimbi bathi ziyale ayini bathi khona lokho ikhona kakhulu ukuthi ukufuna ukuthi zingabheba ngibhe ngokufana vele inhlahla abantu ayifani inhlahla kuyenze kuqhamuke ngapha eyami kwenze kuqhamuke ngapha so nje ngeke ngithi nema ngabe kwenze kanje ngithi hayi uthi ngenza njengayo ngoba hayi uzogesha no ngiyakuthola futhi lapho masakhuluma ngothuthana ngisebenze kahle kakhulu nalo hayi bamnqoma impela sebenze kahle kakhulu nami ngangazi ukuthi ngifika ngithola umuntu njengalo yani nangokuthi umuntu kade ngimazi kodwa manje mase ngifika kuyo wafika ngelekanisa naye indlela nje sisebenza ngayo inhle kakhulu ngiyambonga kakhulu okay but manje mhlawumbe kulabaculi esinabo la endimeni ongayo ufisa ukuthi mhlawumbe usebenze nabo ubani ungathi ungamdonsa mhlawumbe isida mhlawumbe ungafuna ukuyongena kwi-album yakhe noma ufisa ukuthi mhlawumbe azongena kwenye album yakhe elandelayo noma ngibabize ngegama kodwa baningi abaculi no ngiyafuna amagama mhlawumbe noma babili noma bathathu yebo abaculi baningi vele la mncane vele umnyango kahle kahle usumkhulu umnyango kaMaskandi usuvulelekile so nje hayi ngoba mhlawumbe mawukuthi ngoba nawe usathi usayifikele endimeni mawukuthi ubiza omunye umuntu bese uyangaza ukuthi mhlawumbe so umlandeli wakhe uthanda ukusebenza naye ngaleso sikhathi leso yabo just ingoma eyodwa and then after that senhlukene futhi uqhubene nempilo yakho abakhona abafuthi obabonayo ukuthi yabona indlela abasebenza ngayo mababizile bayimisela noma mhlawumbe ngaze ngisebenze nabo kodwa mangabe ngilayela ingoma zabanye abantu abangena kizo uthola ukuthi umuntu mayifika engomeni ufike ube ngathi yahlelwa naye so nje
ngiyengifisa ukuthi ngathola umuntu esebenza kanjalo njengofeza emnyama osiceli baningi nje baningi abantu abasebenza ngokuthi bayimisele hayi futhi ke vele ukuthi umuntu ubiziwe nje bese vele edwanya wanye and futhi ke labantu ababalile abakhethi izinga lokuthi mhlambe umculi usenegama elingakanani noma mhlambe usesebenze nobani kuba uye oya khona kulo mculi noma kuthiwa akakalenzi igama yabo kodwa bayakwazi ukuthi bomlekelela lo mculi noma ukuthi bafisa ukuthi basebenze naye indlela nje abayimisela ngama befika ngiyithande kakhulu ngoba bakhomba ukuthi bayawuthanda umsebenzi wabo mfowethu qaqeke khona lapho hayi into ebaluleke kakhulu engicabanga ukuthi mhlawumbe kufuna ukuthi sikhulume ngayo le yokuyicelela ithuba kubahleli bomcimbi nange ama-podcast kanjena ithuba siyalidinga ukuthi sivele kubantu ngoba njengamanje uyabona nama-DVD awasebhizi futhi kunzima ukuthi ukhale i-DVD ube umculo okanje so nje siyalidinga ithuba kakhulu ukuthi sivele abantu abasebesazi abantu-ke vele-ke bayayithanda into asebeyazi so khona abantu abakholelwa ukuthi into kumele ifike nabanye bese beyayithanda nayo khona bayakwazi vele bethanda into bengayazi ukuthi beyiqhamuke nobani bafuna into iqhamuke nomuntu so masithola ithuba kuma-platform anjengalawo ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe abantu bengasibona ngomningi umsebenzi bewuthande yabona lokho nje ngingadlala enkulu indima wena uyawukhiphe mhlawumbe isikhathi sonyaka uyawukhiphe ngaso yisona siphi isikhathi sonyaka uyawukhiphe ngaso mhlawumbe abantu kumele balindele ngakhona omunye umsebenzi olandela lo kulo msebenzi lesi engiyenzile nje isikhathi engiye ngikhiphe ngaso kuye kube October mawuqala la October awucabanga ukuthi mhlawumbe usibuyise nganeno ngoba ngalezo khathi lezo kusuke sekukuningi kusuke sekwenzekile ngonyaka no ngoba cha siyayixoxela nje ukuthi mhlawumbe like yabo nje ngoba kuzoba ugudi selaphela idumela lokuthi yakhishwa ngogudi yabona abantu noma bekhiphile ngogudi hawu uzwe ingoma ezo2 3 uthi hawu sekugudi sekwatholakala kanje yabo izinto ziyashintsha abanye abaculi sebaze bathatha isinqumo sokuthi hayi makubuya nje emakhaya ngoba kuwo January kanje ayidedele yabo ngoba uyazi ukuthi abantu vese ubuye emakhaya leya excitement abasuke benayo isiphelile yabo umuntu usuke sebheke nje ukuthi hayi oqhamukayo vele uzokwazi ukuthi kulaleleke bafike bakulalela abantu no ngiyabuza nje just for umsebenzi wakho ngoba sasomuntu ngithi okhanda igama it's just umbuzo futhi ohambisana neadvice ukuthi ngoba mabe lapha ko-October kanje suke sekuningi phela ubona abaculi ukuthi uyavuka ekuseni nomunye ukhiphile hawu uyavuka futhi kusasa ebusuni uyalala nami futhi omunye ukhiphile so ungabe usazi ukuthi ithuba lokulalela bonke labantu labo uzolithola nini uyabona kodwa kwesinye isikhathi-ke njengami nje vele kahle kahle anginayithi iqondile kuya ukuthi lapha estudio umsebenzi ukanjani mina nje ngakunikeza nje i-guidance ukuthi bokukhiphela ngoJune kanje July lapho-ke ngalezo khathi lezwayo ibhizi suke ingekho nabantu vele basuke nathi abathandi bomculo suke sifile endlala yabo kumele kodwa kube ukuthi wena la uyaqinisa uyabona ukuze ukwazi ukuzakhela nawe igama uyabona hayi kanti ilapho noma ngingayitusi kodwa ngiyofika ngizwele nami nombukeli uzofika izwele ngiyathemba impela ukuthi mawuphethe ihawu lenkomazi liyogobela kuwo hayi siyezwa-ke hayi sesizwile bafowethu ngeke manje mhlawumbe ukwazi ukubagabisela-ke mhlawumbe noma ngumucodwa before sivale ukuthi nje nabo bezwe izwi engathi ukuthi mhlawumbe athi nangu udeshe ezosidesela ingulube isesake lo muntu asimbuzwanga nangengila nje esho kanye hayi khona ingoma lapho le ihloko se-album icela down ungakwazi ukisho nje kancane noma ngawo 30 seconds status se-WhatsApp isho kanje le ngoma ngiwathanda impela amantombazane kodwa khoniyodwa unumber 1 icela down umona phansi hayi umuhle mntu wasenzini uthando lakho mntana umuntu ulungishaya dintom lwenza ingqondo yami ivele izule same time wena ngathi khona into ongenze yona angaze ngithanda umuntu mina ngale ndlela so kanjalo ngoma hayi madoda adlisiwe
uzwa ngokukhulu ukuthi hayi idlisiwe impisi kodwa hayi akunankinga mfowethu ngiyacabanga ukuthi nomuntu uyothi mayelalela ayithakasele ingoma yakho mfowethu akukho okusalile kukho konke sikuxoxile. Okay mfowethu siyabonga ukuthi uzivakashele asithembe ukuthi nangelinye ilanga uzokwazi ukuthi futhi uphinde uzivakashele kuMaskandi Talk Show podcast. Nathi siyacela ababukeli ukuthi bawo-subscribe kwi-YouTube channel yethu baphinde ba-like futhi ne-page lethu konke ama-page wethu naku-TikTok besifollowe it's Maskandi Talk Show podcast. Kubhalwe nje kanjalo ey'nkundleni zokuxhumana. Nawe futhi mbukele ekhaya uma ukuthi uyafisa nawe umculi okanye mhlambe kunomsebenzi owenzayo oseceleni noma ngasathiwa akusiwona umculo uyafisa ukuthi sinikeze platform yokuthi uze la ekhaya ungasithinta ku 071 073 9918 071 073 9918 yona nombolo esithola kuyona leyo. Sibonga kakhulu mntakababa. Na-ke senginikeza iy'busiso nginikeza iy'nhlanhla. Sibonga. Hayi sibonga mfowethu. Thank you.